Kuya ngokuthungu bami uhamba izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isikalelo esinjani. Kuya ngokuthungu bami uhamba izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isikalelo esinjani. Niyababona? Alibuza uthando la. Zikhona ezinye ithandane ezikhona la. Cela ukunibona. Oh abantu beni bakude nani? Awu sorry. Ngizocela ubaba kaNomfundo ubhekana azosamukela ngokusemthethweni bese siyaqhubeka. Njani?
Angithi banikele ama status. Manje yini nasho ngathi nilambile nje. Hayi. Uneba. 2 minutes okay. Sibonke usuku lwanamhlanje ukuthi selifikile umfowethu umdu aze ayiphothule le ndlela together with uMaNgcobo. This is not an akulona uhambo olula lolu kusetshenzwa kanzima and I believe uMaNgcobo ngoba efika la ekhaya uzo contributor towards development yalo mndeni. Nabo mama bamengithethisa ngala. Sengisho ukuthi ke ake ngiqale nje ukuthi ngibukele umphakathi wonke okhona lana. Ngibukele nomakoti uMaNgcobo umlobokazi wala ekhaya. Ngibukele abakaNgcobo ngokukhethekile. Yebo. Sibonge kakhulu ukuthi seluze lwafika lolu suku lwanamhlanje and siyathemba ukuthi ukufika kukaMaNgcobo kuzowuphakamisa lo mndeni. Asiyibona ke umndeni omkhulu. Ngisho ke umndeni umncane kuba khona lezo ixakaxaka nje. Into ke lehlulayo enye. So ngiyacela ke nikhululeke nje la ekhaya nithokoze. Kungabi khona ukwebhana, kungabi khona ukumemezana. Ngiyathemba nizokuthola nonke, nizokuthola nonke nje ukudla nokuphuzwayo. Ayikho inkinga lapho. Ngibonge. Sanibonani. Ngizoqala ngokubingelela oSingaya ingane zami nibahle ngiyanithanda kakhulu. Ngibingelele etendeni. Ngibingelele bonke abantu abazile bazosiseka. Siwumndeni wakaNgcobo, siwumndeni wakaMthetho. Siyabonga kakhulu siyabantu bakaNgcobo. Sinilethele nansi imbali ke bantu bakaMthetho. Ngithemba ukuthi niyambona. Nimbonile nje ukuthi unjani. So, asifuna ukuthi 5 years, 10 years down the line abe seshintshile. Hayi ngeke sizwane. Asizwana ngempela. Kodwa ke ngiyamthemba umkhwenyana. Ngikuthemba kakhulu umkhwenyana. Bengeke nje size simlethe umntwana wethu kanti asikuthembanga. And futhi sikulethele umntwana ohloniphayo. Sinilethele umntwana okwaziyo ukumelana nezimo. Simfundise kahle siyabantu bakaNgcobo. Shuthi mabe konakala kobe konakale la kaMthetho. Otherwise thina simfundise kahle. So siyathemba ukuthi nani nizoqhubeka lapho esigcine khona. Ngize kunina ke ingane zami. Sengene kolunye uhambo manje. Funeka
kungabi nina nobabili nifaka uNkulunkulu phakathi always umthandazo nje akube into yokuqala mawukhona izimo enhlangana nazo nijabule phumla uyazi vele ekhaya siyathandaza so ngiyathemba ukuthi uzofika nala uqhubeke kanjalo ngane yami nomkhwenyana ngokunjalo so inkinga zenu ningayitshela abanye abantu ngoba bazosizakala ngazo nihlambe ngedolo phansi impendulo ezobuya so siyabonga kakhulu ukuthi nizile nazoseka izingane zethu nazobona lo mcimbi omuhle kangaka siyabonga kakhulu agamena mathathu Mapholo bomuhle. Ayoke umakaphumla. Yes. Again, stepmother. This is a biological mother. Kamthethwa ke ngibalethele Nkosi yami. Hey. Awu cream water. Cream water. Cream water. Uyazi ukuthi unenhlanhla Mthetho. Awunenhlanhla. This is a full package. Engikulethele yona. This is a full package. Mina ngikhuluma ngento engiyaziyo. Lo mntwana lo unothando. Uyahlonipha. Ayibo Nkosi yami Phumla. Ngicela ukuthi masufikileke kaMthetho. Uqhubeke nenhlonipho. Ukhothamele umyeni wakho. Umyeni wakho akuthande ukuze uzokwazi ukuthi umthobele. Mthetho. Umakoti uyahluleka ukuthobela umyeni wakhe if umyeni wakhe engamnikeza uthando. But if umnikeza uthando yonke into iyaflowa. Yes, kuyazenzakala. Angakuthengela ngisho imoto. Ngisho imoto angakuthengela. If kuukuthi umnika uthando umuntu wesifazane nje udinga uthando. Uthando nje alidingayo nenhlonipho. Yes. Ngiyacela ke ukuthi njengoba senifikile nangena kulesi sigaba uNkulunkulu abe nani niphathe kahle nithobelane ngaso sonke isikhathi nje nibe nokuxoxisana nicommunicate so if kuukuthi kunokungaboni ngasolinye so ningalali indinelweni nomunye akwazi ukukhuluma nomunye asho ukuthi cha yabo baba noma mama nginenkinga la kanje so ungathuli ulale nento engakuphathile kahle kuze kusi ngiyacela ukuthi niqhubeke kanjalo nithandane njengoba benithandana uNkulunkulu anihlenge ukuthi zonke ifiso zenu ebeniyifisayo ziphumelele ngiyabonga Sabonga, I can. Mrs. Ntobo, thank you very much for very powerful and very strong words to your daughter and Ubaba Mthetho. Bakhona abantu abashadile la ngaphakathi kwethu.
Ngicela abano 5 years emshadweni. Abano 5 years nje. Asebe no 5 years bese emshadweni. Ngicela abano 5 years ukubabona. Abekho abantu asebe no 5 years beshadile. Sicela abano 10. Sicela ukubona abano 10 years. Uyedwa no 10 years emshadweni. Ngicela abano 15 years. Bakhona abantu abano 15 years bese emshadweni. Ayi la intendeni ngathi nina kuphela nishadile. Bakhona abano 20 years. Ngicela niphakame, ngicela ukunibona khona into engifuna ukuyibona. Abano 20 years bese emshadweni. Nikhuluphele nibahle. 25 years. Abano 25 years. Amen. Abano 30 years. $35 years. Bakhona abano 35. 40 years. Bakhona abano 40 years bese emshadweni. So the rest nothing. Bakhona sebeceliwe ke at least. Bangaki? Aniceliwe. Bakhona abanama partners. Senilemiya emingaki no partner benu? Shuthi kahle aninalutho. Ni single and available. Noma ni single but unavailable. Lalelani ke soba nohlelo solenza. Kwenziwa la? Nababona abantu abashadayo bahle kanjani? Anifisi nini? Ndasholo phansi. Ngizocela khaya mfethu. My brother. Ndosi. Ukhona uNdosi? Yo. Ngiyanibingelela bathandekayo, niyaphila? Nikahle. Umfoka Ndosi lokhulumayo, umfana kaCele. Amen. Niyaphila? Bengalindele kodwa ke umuntu usungikhombile wasuthi ake ngikhulumele abangani bakaMkhwenyana. Angizontanta kakhulu. Ngizothi qaphu. Nyamboza mfowethu. Izingo sulithathile. Ngizothi ngiyalihlonipha. Ngaphambi kokuqhubeka ngicela ukubingelela abakwamthetho kubo kaMkhwenyana bese ngibingelela abakubo kaMakhoti kwaNgcobo ngibese ngibingelela ubaba uNgcobo nomama kaMakhoti bese ngithi nje noma ngeke ngigxile kubona kakhulu bese ngithi umsebenzi abawenzile mkhulu kakhulu uyabonakala bese ngithi Nyambose kubaba nomala bekhona akobe bayabona umsebenzi omuhle wenzile bese ngibonga kakhulu kubhuti omdala ePhoenix noMakhoti wakwakhe isandla sabo mina ngokwami njengomuntu osondele kakhulu kuMkhwenyana ngisibonile basebenzile uNkulunkulu anibusise ngiyazi konke enikwenzile nikwenze ngokuthando nazo zonke izihlobo nabantu abathinteka kuwo wonke lo mcimbi nje obuyimpumelelo namhlanje ngithi uNkulunkulu anigcine niphinde nikwenze nakwabanye bafoke ngeke ngikhulume mina kakhulu kodwa njengamanje nje ubusuthatha isinqumo sokuganwa uyazi siyalandelana mfowethu akukho engakuxoxi nawe
njoba uqalile waplana lomcimbi lo ubukhuluma nami akukho engakwazi nodadewethu uyazi noma bengibuyeke mina ngimthathe ngendlela yami ngoba ngithatha iadvantage yokuthi ulingana nami uMakhoti ubebuya thuthi nje bese ithi eyiMakhoti awumancane sokubona bese ngithi sokubona kodwa ke bafo isiyalo angikuyali kodwa siyaxoxa ngoba sabandawonye sengithi isithunzi sikankosikazi wakho kusukela namhlanje silele esandleni zakho noma kungenzakalani kodwa ngifuna wazi ukuthi yithi uwe ozowenza ukuthi uMakhoti wakho singamhloniphi njoba thina sihleli nawe ngicela wazi kusukela namhlanje ukuthi noma ngabe nibange ishumi elingasabonakala esigoqokoqweni noma u2 ukugcine lokho kungaphumeli kephi ngaphandle kwegate nikubange bese uyagwinya mngani nami ngiyakwazi kawuzwana ukukhuluma umfowethu ngikwazi kahle mina and mina ngispenda isikhathi esi more than unkosikazi wakhe aspenda nawe ufakazi ibandla nje ungalibekela mfowethu lisheshe licaceleke yimi ngihleli nawe isikhathi esiningi kodwa ngokwetoho ke bathandekayo ningacabangi ngesandla sika left ngikhuluma ngo right manje kodwa ngithi mfowethu noma ngabe kwenzakalani uNkulunkulu animboze ngaphansi kwephiko lakhe anisingathe ngoba enikwenzile namhlanje noma ake ngithi nje okwenzekile namhlanje kube iplan kaNkulunkulu ukuba bengathandi bengeke kuze kufike la nina namhlanje ngiqala ukwazana nibile neplan yenu namhlanje iphumelelile kodwa ngokungaphezulu mina ngeke ngikhulume kakhulu kodwa sengithi nje uNkulunkulu anibeka isandla abafowethu nibonisane inkinga nilwe nazo inkinga hlezi ikhona ayipheli kodwa nje mfowethu unkosikazi wakho kusukela namhlanje nanini umgade wohlonishwa ngenxa yakho mfowethu ngiyamboza ngiyabonga mfowethu ukhule uNkulunkulu akubusise kuthi zonke iyalo ophume nazo la ekhaya uyigcine uyigade lengane yabantu mfowethu kuba ngithiwa ukuthi ayixoshiwe so wena uzokwenza ngawo wonke usemandleni ukuthi umgcine ejabulile noma ngabe yiphi inkinga eninayo uyimumathe nje mfowethu uyibeke la ingaphumeli ngaphandle dadewethu ngiyabonga ngcobo omkhulu mapholo mashiya amahle mangathi azoshumayela uNkulunkulu akubusise sithandwa sami njengamanje ubumoya njengoba umuntu ukukhombile uthi ungena emagcikeni la ekhaya bebe baningi mhlambe angazi kodwa njengamanje njengoba umunye ukhombe wena uyibambe lapho sizokusingatha uNkulunkulu akubusise ngiyabonga ezosiza ukuthi siphume la sesi right ukuthi cha emshadweni u40 years kwenzakala kanjani imapha ama recipes akwazi ukugcina umshado umshado for 40 years 2 nje kuphela ama recipe nje awu2 mhlambe sibambe lokho mase nathi siyolobola akhonula ngiyanibingelela nonke etendeni umama Ngcobo lokhulumayo umama omkhulu kaPhumla yebo ngizothi nje okuyikona konke inhlonipho Phumla Mkhwenyana secondly ayikho into edlula ukuthi uhlale phekwehlazulwa kwakho Phumla ungaphumi ngishoni okufanele ukuthi ibe ngaphakathi kwegcekela kwakho umngani wakho akubo umkhwenyana wakho umkhwenyana wakho uzoba umngani wakho
zikhethekileke lezo zinto Phumi. Zikhona izinto okufanele ukuthi uyixoxe nomkhonyana wakho. Nomkhonyana sikhona izinto afanele ukuthi ayixoxe nawe. Angeze ukuyixoxa even nobosom friend wakhe. Kodwa uzoyixoxa nawe kuphela. Ngiyabonga. Lahlala phansi. Hayibo. Awuzwe nje. Ha, uzwe ke. Yebo. Athuma izulu. Yebo. Awusekhulumile. Awuzwele. Yendele besaya. Yalabakhaya. Yele besiya. Undolobo shia. Andele besiya. Kalamasaya. Andele besiya. Uzwele. Awuzwe ke. Yoza khulumile. Shabala baba bosi. Asuka nini madoda? Kasezulwini. Into eyithunywa. Kosebluka. Nwebakithi. Uzwe. Sabe. Hey. Akebe baba. Onyambo somthetho. Bani njengawo. Uma pholo babona. Songobo bona. Umthetho abona. Onyambo sebona. Odingiswayo bona. Ha. Uzwe. Uphumla ushada umntuna bathi uphumla nje ushada umntuna uphumla ushada umntuna ha khona usawayifana noshenge hey uyesabe sesayibona inkonzo esiyiyona kahle kahle sengize ngiyayisula nje kodwa akekho nje no othi ngihamba ngedwa ngizihambela ngedwa nje ngifike ngedwa angithandi kodwa ugodwa ngedwa nami phela ngiyafuna ukushada akasekho nje nothi nje angisuli niyabona angisuli angihluphe kakhulu ngizocela
ngalesikhathi umimi Mimi 2 minutes ukudla sekuvuthiwe. Molweni. Igama lam ndinguAphiwe. Ndihamba noMimi. UMimi is from KZN, I'm from Eastern Cape. I know there will be a language barrier. So ndizabe ndithetha isiXhosa. So uPhumla, we've been friends with uPhumla for over 10 years. Sinomimi. So uthe uPhumla xa ithi uzothethela abangani, ndathi hayi njani girl, because emsebenzini uyazi uba ndandithethelelwa nguwe. Ndingakwazi ukuthetha but wathi ke uzothetha. So xa ndithetha ngoPhumla, njengoba siye sahlangana naye, uPhumla is a loving person, a supportive friend, une-respect. uMamNgcobo ushilo wathi une-respect, unayo uPhumla i-respect. Ndizoshare nje i-story to show ukuba i-support yakhe asinikeze yona as i-friends zakhe. So we were working together noPhumla. I-contract yam came to an end. Ndahlala for 8 months ndingasebenzi. Month end yangena airtime. Hayibo ngeyantoni Phumla? Athi apply kaloku. Thenga idatha u-apply. Da-apply and then I think towards end of November or beginning of December ndafumana i-contract. But i-condition ithi you must submit your results and isibhadala nge-fees. Wathi uPhumla angithi siyaxoxa ke singabangani. Wathi relax mngani, I'll make a plan. Ndathi hayibo njani ndingasebenzi? Athi xa sowusebenza uzobhadala nge-installments. Ndaqonda uba yho asana uPhumla ichomi that is rare to find. Kukhona ubhuti wakwaMthethwa othethe nge-development. Mna I have no doubt uPhumla uzonyusa elikhaya. uPhumla unesibindi. Uyakwazi ukuthi into uyibona ba it's impossible ngeke yenzeke lento. Athi ndizophusha. If ebengaphushi ngeke ngazi-achieve ngezinto azi-achievile lifeini. If ebengaphushi ngeke ngenayo yonke lento anayo, akhange kube lula. Udlule ebunzimeni Phumla. Lixesha lakho sisingoku. Andithi udlule seasons nge-seasons. Udlulile kwi-season enzima. Ngoku kule season enjoy your marriage. Ndifisela konke okuhle. Ndiyazi ngake ubhuti Mdunja yazi ke. Hayi andinawari, uyakuthanda kwelo cala. Andinawari nje. Ndifuna ukuthi ke uzuthobeke kwaMthethwa. Uqhubeke nale respect osuka nayo emva, ungayilahli. Uzoya phambili ntombazana, sikufisela konke okuhle. Enjoy your marriage.
Apparently ukuthetha is not shouting. Makuthiwa thetha nomyeni, thetha kumyeni wakho is not, do not shout at him. Khuluma naye. Ngicela ucamele esifubeni sakhe. Umuntu wakho after all. Bayathandana nababo? Sizodlulela phambili. Isikhathi sami sesiphelile. Ngizocela bonke abantu abasebekhulumile besakhulume kahle, they're very nice and short and sweet and they giving their blessings. Ngicela Sacela ulwazi. Lwazi. Siyacela lwazi. Sacela ulwazi. Nosiphe. Lwazi and say. Mthetheleni. Ngicela ukubingelela abantu esingabo namhlanje. Izwi lami alikho nje manje because of you guys. Inyawo zami zibhlungu nje because of you guys. My back ibhlungu nje because of you guys. This should show I am and I was willing to sacrifice my time, to sacrifice myself. Lokho kwenzeka namhlanje kube possible. And another thing, Phumla, my best, my best friend, my only friend, Asha Kanjalo. I really hope ukuthi ukushada kwakho does not mean the end of a relationship yami nawe. Abazali la bekhona bayazi, bahleli phansi nje bayazi ukuthi relationship yami nawe injani. Umalume ehlele eceleni kwakho, ngibiza malume, uyazi yena. Umalume ehlele eceleni kwakho uyazi naye ukuthi i relationship yami nawe injani. To a point where mangabe kuphela usuku singazange sesikhuluma, ngithola ama questions ukuthi yonke into right njengoba ungazange uzukhulume nomvelo. Angazi noma ngiyazwakala nawe mankosi yami. And I only wish you the best, the very best, only the best. Ngiyazi ukuthi kuzoba khona lokho nalokho, but knowing you and knowing you, nama characters angafani, kodwa futhi at the end of the day yakwazi ukuthi ihlangane nibe
one person nikwazi overcome whatever it is that you guys are going through. Mawukuthi khona umuntu mhlawumbe onenkinga with my English kusami, I'm sorry. Ngicela nibongibuzela uPhumla uzongitshela ukuthi I did levels 8 in university in English. Ngeke kahle abazali basifundisa, abazali gave us the opportunity ukuthi sikazi ukuthi sihambe esikoleni, basinikeza isinkwa, isona sinkwa sakho ke lesi, isona sinkwa sakho that brought you here ukuthi ucibesithethwa. And okunye, I really hope because things don't change between us, Malum. I hope things don't change. Ngoba nakho mhlambe ngoba seniwo Mr. Mrs. izinto ingashintsha. Ningangijikeli. Guys, ningangijikeli. Niyazi nina. Hayi. Angifuni omunye ozobe khona eduze kwami cha. Ngicela ningangijikeli. Angisho ukuthi ngizoba u-third person emshadweni. I will never be third person emshadweni, but mina niyazi what's going on between mina nani. And ukuyivala, I really hope and pray ukuthi nihlale nibambene, nihlale ni happy, nihlale nje ni right, be the people that you are right now. Ningashintshi, ningathi ngoba naku mhlawumbe bese ngiyangiphamela ke ningangiphameli, bana ngizophamela. Yes, ngiyadlala ngiyadlala uthi mina ngiyadlala. I hope ngabe ufike ekhaya uzobe usuthi bhuti kumina. As always, ngiyabonga. When you speak like, oh my gosh, oh my word. Phumla ngicela uncike indoda yakho bandla please. Ngicela fanele nihlale nisondelane nize ninuka into efanayo. Angithi ma for 40 years. Fanele nihlale nijulukelane nize ninuka into efanayo. Ninuke one smell. Yeah. Siyabonga. Ngicela the words of wisdom. Lela ngolunye uhlobo kwifamily yakamthetho msasihambele, amen. Ngizocela ningivumise ingoma umuzi nomuzi unenqubo mgomo yakhona, amen. Nje sibe semshadweni kodwa futhi sizoba senkonzweni ngokweculo. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, mangihambi mihla yonke, kanye nawe Nkosi yami. Ibuka abantu bathi uhamba naye kodwa uhamba kanjani uhleli phansi? Hayibo. Ngizothanda ukubingelela inhlobo, omakhelwane nabangani bakamakoti, abangani bakamkhwenyana, umndeni wakaNgcobo ngokukhethekile. Kuzoba nezintombi engithe mangibona egcekeni nginganakile zayibika zathi izintombi zendawo. Ngicela ukuyibingelela ngokugcina lo mndeni wakamthethwa ubalulekile. Kwacaca ukuthi kuzoba khona umcimbi ozobe khona ngokukhethekile nje kuyintombi zendawo ngiyibona. Ngicela ukuyibingelela but ngiphinde ngizobingelela nezinsizwa zendawo ezenze leli gcekelane isiqe ensukwini. Kwacaca ukuthi oNyambose kuzoba nomcimbi ozoba khona. Ngiyanibingelela bese ngibingelela ke nomphakathi wonke. Ngibingeleleke bese ngibingelela nesingabo uMr and Mrs Mthethwa. Ngiyabonga. Uma kamfundo lo uMaNgcobo umnakwethu ludu uhambe siphuma kulona engikuthanda kakhulu intobeko bengiyibona siqala nakubo kunye besiqala ePhoenix besikwenze ePhoenix kodwa konke besikubika la ekhaya bese siyahamba siyokwenza ngenxa ukuthi besasegcineni vele emaphethelweni sizoba sekhaya elikhulu
ukuze idlozi lithokoze njengoba lithokozile. Ngakho sonke siyabona ukuthi lithokozile idlozi namaZulu futhi athokozile. Amen. Yebo. Ngilana ke la ngikhona uPhumla umnakwethu sengizombiza ngoMangcobo kodwa khona la bephoqa khona kube ngathi sengizenza uMadube phakathi kwabo. Bayalazi udaba kodwa bengizenza uMadube ukuze kulunga izinto bayazi nabo. Amen. Yebo. So ngiyabonga ukuthi sesafika la egcineni kwazoboshwa ifindo lomshado. Ngithokozile ke kakhulu ngathi mina futhi ngithokoze nginabo bonke ngenxa yegalelo lika mama uNgcobo. Uthe umama usilethele uCream. She's the best. She is the best. UMangcobo ngoDisemba bazokhumbula abantu behlangene lana. Lo mntwana wenza into emangalisayo kanti she's young. Kuthe mangabe sizokwenza umcimbi sesiyothengela wona ngithathi even nobaba omncane wathuka uyabuthi umntwana wabantu kuze umcimbi kubera elokhethathile ngicathu wabona saze sathuka ukuthi hayibo kwenzakalani umntwana emncane siyabonga ukuthi abakaNgcobo besithembe kanti vele ukhuliseke kahle uzoba sekhaya ngicathu nabanye umehluko bayawubona ukuthi ukusondela kwaMangcobo naleli ikhaya niyabona nje ukuthi umehluko usukhona ngokubambisana. Angikhumbule engiphendula kuphela ke ngithi kuthiwa mangabe usushada unamathela kumkakho ubaba omncane ke kade Mangcobo banamathela kuwena beke sibe nenkinga endlini masikhuluma uzothi mina noPhumla sibe sisathe athi mina noPhumla besithena uyakuthanda kubaba omncane so ngiyaqathi nawe uyamthanda ngoba igalo lakho silibonile. Ebese ngizothi khona bezokhuluma omunye word of wisdom kodwa akekho kumnakwethu mhlambe khona kumbambile mhlambe bengakusho nakuMangcobo bekulula mhlambe bebizana nangamagama from experience ukubiza umyeni nombiza umakoti wakho ngegama khona lokho hambe kushaye khona ngoba iage akubukeki mangabe usuku age yami ubiza umyeni wakho ngegama kuba khona nje lokho so ngathi mhlambe ngajwayeleka kube uMangcobo mhlambe bese kuzoba uNyambosi. Siyabonga. Yebo. So ngizobashiya ke mina ngithanda ukubashiya nakho incwadi lapha akwabaseKorinto bokuqala ethi just do everything in love. Angathi noma ngibashiya nakho noma ngishayela isipikile ngoba hayi igalelo likhona. Ngikhumbula nje ngilomcimbi lokaDisemba engushoyo wayethe uMangcobo kunomcimbi nakubo kwasho ukuthi ngoba ngingedwa la ngathi hayi baMangcobo sizazodingana ngathi washawa yilelo weza umntana abantu azonginika 100% wakhe kodwa mina bengithe nje siyadingana so ngizocela usuqalile siqhube le ndima ukuze lo mndeni ngicathi kuthokoze nedlozi ubaba la ekhaya mina ngibe nenhlanhla ke ngahlala naye ubaba vele uthanda isingisi kwakubaba ngamfuna uPakalayi. She's not Pakalayi, this young lady. Kwakubaba nje all right and uthokozile baba omncane ukhethe kahle. Siyabonga. So bese kuzoba uMark 10 verse 9 engashada ngawe nami uthi therefore what God has joined together let no one separate. Angazi ukuthi isibindi sike sisithathe phi kokunye uyaqabanga ama-thousands aspende la bese kuzoba nesilwanyana sesithathe sovumbo wasifuna ukuzobhidliza umshado walana. Ngizothi isilwane because I know mina ukuthi they really love in each other. I'm cocksure ukuthi they are in love. So I don't know mhlawumbe kuzomela uMangcobo mangabe ukhuleka uzothi ukhuleke lokuhle besikhulekela nokuthi ngathi ngevuko kuzoniphazamisa. Because it is disgusting ukuthi ngafika kuspendwe into kanje bese kuzoqhamuka lo sefuna uzothatha ngesikuvuma ngithi Mangcobo kanjani njena. Yebo. So sengiphetha bengizothi nje siyabonga kwabasihambele siyabonga start konke vele kusazohamba kahle umnakwenu sizobambisana cela sibambisane ezijobe sibambisanile muhle umakoti wakethu unothando uqhubeke nje nokuphana uNkulunkulu kanibusise ngiyabonga nokungibekezela kwispeech sami eside ngiyabonga. Siyabonga Mrs Mthethwa Dadingiswayo uzwile fundile eBhayibhelini incwadi ezimbili nami kube bengingakwazi ukukunika incwadi kodwa sesinikana ngesikhathi esondikana ngaso kodwa phezu kwakho konke ke
qhubekani nokujola ningayeki ukujola lento ukuthi uma kabani nonsense iyona lento ephidliza izinto angiseyona ubaby sengu makasipakupako ayikho lonto akube nje isikhokho sakho angithi niyababona ukuthi ba right kanjani lalaba ke laba bakucuthele babumthetho abokuthi nje mukwashada masebele wezini wena njalo uyakhumbula sifuni lonto le siyawuvala lo moya labantu bamoya munye banhliziyo yinye banyamanye amen sesemaphethelweni Phumla umnike yonke into uyazwa ngithini kwani yabona manje umnike yonke into umuntu wesilisa ufuna yonke into yonke ayikho into ongezomnika yona la umngakhe phela na face buff umnike yonke into nale mali le kodwa phela khona lenye efanele ukuyigada ngoba phela mekwayibona ha sacela uzosenzela the cutting of the cake Mrs. Vunandlala usane ngithanda ukubingelela uPhumla noNyambosi mina ngibiza uNyamboseke yazi nabahle Sani ubingelela bona kuqala ngibingelela umndeni wakaNgcobo ngibingelela umndeni wakaMthethwa ngibingelela ihambeli zonke ngibingelela nenkosi beyikhona phakathi kwethu bese ngibingelela uMr Vunandlala ngokukhethekile kusami umuntu wami sokalanga uPhumla wangicela ukuthi ngizobasikisa ikhekhe la benoNyambosi so ke nganami liyasika ikhekhe liyasika ikhekhe Nkosi yami yabo nje ukuthathile uNyambosi liyasika ikhekhe baba sika mina ntambama nje ikhekhe liyadliwa dedliwa ikhekhe limnandi phela ikhekhe limnandi ikhekhe and ikhekhe linama ingredients but ama ingredients awadliwa so kufanele kwenziwe ikhekhe ukuze libe mnandi liyadleka so ikhekhe njengoba linama layers awu4 wakho Phumla lokhuza nje bawu4 khonjisa ukuthi kunezimo ezifikayo kunama season nje ahlele khona emshadweni kuyaba kuhle kube yivunguvungu yashintsha kodwa nje nina minisuke nithandana khamba kahle konke ekubeni futhi uma ngabe nizothandana nihloniphane ni-communicate ayikho into ebaleni njengale emshadweni uyangilalela Phumla bese niyalalelana umlalelo uNyambosi into angayithanda uNyambosi ungayenzi mina ngabe akuthanda nawe futhi ngokunjalo kodwa nje ibalekile ukuthi ikhekhe nje fanele lidliwe lisikwe yiloko nje ngizokutshela khona ukuthi awukho mawukhathele emsebenzini uzokhathala mase ufika ekhaya awukhathali fanele usike ikhekhe uyagula ngeke kade ugula izolo namhlanje uyagula kanjani mfethu gula kanjani hayi bafana ufika endlini phela uphile uphile phela endlini ufika uphile endlini so ke ngisho ukuthi kahle ke Phumla kodwa isisekelo sabantu abasuke bethana naye uNkulunkulu mina ngizothatha uNkulunkulu nimbenze isisekelo senu ayikho into engezenzeka ngisukela manje uNkulunkulu uyazi ukuthi unember 3 wenu ezomfaka emshadweni wenu la umuntu esifazane ke vele unekhona lakhe la asuka ayibeka khona unekhona lakho nje endlini la usukufika uyithulule khona ngoba kunento engozukwazi ukungitshela mina ngezomtshela uma ngoba uma uzothukuthela uNyambosi ngiyutshela uThembeke uzothukuthela uNyambosi wena bane khona lakho la uzofika ubike khona uNyambosi hayi omunye umuntu wala emhlabeni ngoba mina ngeke ngitshele kuyilona so ke into engizoyenza ke manje awuthi wonke abantu batholile amashopeni Sena
Sengivela ukuthi ngiyathanda Sweetie themba lami Mina nawe kusukela dala lapho Sungasufela ukuthi uyangithanda Sweetie themba lami wena senhlizweni yami lapho Sengaze sithwale kanzima mama Sithwale kanzima thanda sami Sengaze sithwale kanzima mama Sithwale kanzima themba lami wena enhlizweni yami dalo Abdala ungenzela ifeni Tula sweetie lami Utula duma Yema Wanama Sanda sami Nithi ngenzela ifeni Tula sweetie lami Ngoba Wanama Sanda sami Sweetie lami, themba lami Ayekho omunye wena Enhlizweni yami dalo Sandwa sami madulo Sweetie lami, themba lami Ayekho omunye wena Enhlizweni yami dalo Sacela. Stella, kwenza toast ukuze sihlukane. Toast buffet. Stella, amaglasi bantu baphatha amaglasi ngezandla siyasibona manje. So qala sibale 2 3 2 1 hey. May your love be filled with Yacela nje Nkosi yami siyathosta manje Nkosi yami. Hayibo. May your love be
with love and respect bafethu Mpumlweni. To Phumla and Nyambosi. Cheers to them. Over to you. Ifuni shampoo sweke kakhulu uphathe nesikubu uhambe nenkulu sondele eduze ngidlalele imove Asesithi cheers. Cheers. Bonaparte Machada. I hope I you. Hello, man. Oh, Sashanga. Oh, yes, Sashanga. Oh, Sashanga. Oh, I hope I you. Siyabonga. Senesithela ngotshwala. Siyabonga. Oqala ngishadile. Sithelwa yishimane nje. Into engenalutho. Nama nginalutho ngiyathatha. Siyabonga guys ekutheleni na ku champagne. Sibabonile abanye. Bawaqhumisa kuqala. Nijahe kakhulu. Ikonyamboze la ungasheshi kakhulu mhlawumbe uzama ukuthi ufuna ukuba upfront. Uzoba ne problem. Linda ufane nabanye abantu kahle. Life in valley so good things comes to those who wait. If you can't wait. At this moment in time umsebenzi wami usuphelile. Ngiyabonga for your patience. Ngiyabonga for isikhathi sene nisipendele ukuthi nizobuka umuntu omumbi kanje phambi kwenu ezonibhedela. But I had a great time. You were good company. Mako as for Umako Dumkwenyana, they were so beautiful, they were so lovely. Mogal. Sibonge ikhulumini ezibambile mandate ukuthi isikhathi akushada abantu abadala asirenew ama valves la mhlambe siyashada kabusha siyaqala ukushada nathi sifunde ezosibambezela sijahe ukuthi enjoy umshado wethu ngokusheshsha. Siyabonga ikhulumini, siyabona kuma siblings ngesingisi, it was good. Sibonge kokade thetha, we listened. Siyabonga Phumla ngiyicela nambandla idatha. I've heard. Nama ngisebenzi. Sengisebenzile bo umsebenzi usungiphelele. So
before ngihlale phansi, I'd like to say, in life, whatever you do, it depends on you. Impilo injenge bow and arrow, injengomcibisholo. The harder you pull, the further you gonna fall. Do bow and arrow. Umuntu onza kancane into zakho izowela eduzane. Phumla, umuntu onza kancane into zakho izowela eduzane. The longer you pull, it will be painful because there will be a strain. But the harder you but the more udonsa kuba buhlungu. But the more uqinisela, the more itarget uzokwazi ukufinyelela kuyona. So whatever you do ku 2025, qinisela kancane so that uzokwazi ukachieve whatever you want. Senidonsile, senifikile, senishadile, sesobam. Khona igama engafuna ulisebenzisa, but sesoba mnandi, sekuzoba mnandi, sekuzoba grand. So that's my last words for you guys, ukuthi whatever eniyenzayo, try and don't nje kancane, just a little bit, you'll see something. Zonke lezi zinto ezishiwo ngomshado ukuthi wara ngeke nibe nazo. I know you won't have it because uNkulunkulu ngakunina and udecide ukuthi nishade after all. So lo mshado, it's not something ebekuthatha chance over yona, but it's something ukuthi nidonsile naze nafika la enifika khona. So isikhathi sami sesiphelile. Guys, over to you. Ake sekuyinina abanikazi beprogram manje. Ngibongile nalabo abakhulumayo enibangashadile. Nihlale nje kanjalo. It's your chance now. All single ladies, please come. Get her together. Ozan. Khona usaba ukuthi boyfriend yakhe izombona. Ozangi, ngeke ikwenze lutho. Vele usingile ikhona. Single ladies, come. Usani ukuba shy ngokuthi ngisingile. Thank you. Come, single lady, come. Look who's on. Ngisho senishaya champagne fana amahloni. Khona abasaba abantu babo kodwa bawi relationship abangekho show ngayo basaba ukuza bezovela ukuthi basingile. Le relationship yakhe nteke ngeke akwenze lutho. Ungasondela nje uzelanga. Noma ungayigrace imbali ibe ningi ngoba ngathi baningi abasingile. So that one day sikhipha isibusiso somshado einganeni zabantu la. Guys. Einganeni zakini. Ingane zakini zisingile ininga nje. Bolova nike papa machito bafethu. Come on. In 5 4 3 2 turn around Makoti. In 5 4 3 2 1 Sayinu phosa Makoti. Soze kunquma ukudla. Zonquma ukudla Makoti. Makoti uningane zakubo. Makoti cela uphosa imbali silambile. Uma ulepini autarabili Kamili autarata kigasu Yami ukuseshi Yesu shona basi Uma ulepini autarabili Kamili
Besukuzishe besushona phansi uma ulijonga awuhlalela bili awuhlalela thathi besubhele ukuzishe besukuzishe besushona phansi uma ulidinga awuhlalela bili awuhlalela thathi besubhele ukuzishe besukuzishe besushona phansi uma ulidinga awuhlalela bili awuhlalela thathi besubhele ukuzishe besukuzishe besushona phansi uma ulijonga awuhlalela bili awuhlalela thathi besubhele ukuzishe umakoti yanibingelela yabona ngidecide ukuthi imbali ngingayiphosi ngine-reason yokuthi ngingayiphosi i-reason yami le mbali le hhayi ayikhami kunesibusiso somshado kuphela kahle kahle ngibonga i-support lo sisi anginikeze yona ukube kuthiwa ubengekho angazi mhlawumbe ngabe ngiyahlanya namhlanje ungamele ukuthatha i-leave emsebenzini before time ngingakayithathi mina just because fanele ubebona ukuthi angikhophi so ngithi abantu bangabona kukuncane lokhu but kumina kusho lukhulu so ushuthi usingile yes usingile sayenza ukuthi uthathe i-leave but ushuthi usingile futhi ubhuti wami uyazi ukuthi ngimbiza ngobhuti wami ubhuti omdala. She's single and she can speak English. Ushuthi uyasebenza ngeke uthathe i-leave ungasebenzi. Sebenza ke umphathi lo ningamthathi kancane ushuthi uyadrive all over namba yakhe uceleni baba ubani Facebook Instagram Twitter Office Siyabonga guys sipani sami siphelile mina guys and umuntu wesikhathi angithandi indaba ukuthi ngimotion ngaze ngaqashwa ngelinye ilanga kuthiwa ha akalandi uMC ha guys sekuyisithuba lenu sekukunini ukuthi ngidecide ukuncenga ubaba uthi baba mama kanjalo sanibona bathandekayo ninjani ngiyayithanda leyo energy kuyasho ukuthi ndisendaweni e-right ngesikhathi esi-right kubantu aba-right ngemini e-right ngicela nazi nonke nje banilana akekho la ngephutha uNkulunkulu udalile ukuthi wena khuzwayo makhuzwayo mangidi magomede mabhengu ngomhla ka-28 December 2024 ngo-6:10 uzobuka umthetho egcekeni uzowufakazela ukuthi umduduzi mthetho uthatha isifungo. Sacela unganginabi kakhulu oma wami bangazi bonke la. Ngiqhubeke niphile nje basenkosi bena. Thank you very much mama. Any words? Noma mama besuqedile ngosisi wakho bese kwamawazi okugcina lawo ngosisi wakho. Okay, siyabonga. She's available, girl. Uma ulidinga awuhlalela bili awuhlalela thathi besubhele ukuzishe besushona phansi